Haleluya. Izwi lenkosi sadalwa ngalo, konke kwavela ngalo. Limile ingunaphakade, aliguquki. Noma mina ngingaguquka kodwa lona aliguquki. Limile ingunaphakade, kwaprofethwa ngalo emaphakadeni ukuthi lona limile liyoma kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, umkhuleko lo esizwa ngawo ekseni uNkulunkulu noma uJesu esikhumbuza ngawo ukuthi wakhuleka, maqede sekhulekile wathini? Ngikhuluma ngenkosi yami nawe eyazi amandla omkhuleko, ukuthi amandla omkhuleko angakanani if ukhuleka ngokumethemba. Amandla omkhuleko, ay ha Jesu, haleluya. Amandla omkhuleko avula iminyango evalekile. Amandla omkhuleko ayakwazi ukumgcina umuntu ambiyele esekwenze konke. Kuthi angithi uyabona, uma ungakubamba emkhulekweni izinto zakho zonke, ngiyakuthembisa ukuthi zizohamba kahle. Enhlizweni yami nginalento ukuthi kunyaka ka-2024 kade sibonga uNkulunkulu singena kuwo, sengathi enhlizweni yami noma enhlizweni yakho ingakihlale lento yomkhuleko. Kwakhuleka inkosi yami nawe, yadela ihlalo sayo sobukhosi, yehla yaguqa, maqede yamizwa ongabonwayo. Lithi izwi lenkosi, ngelinye ilanga uJesu khona lapho esezoya khona ekufeni, lithi izwi lenkosi wathatha abafundi bakhe, haleluya, bahamba baye entabeni, wayesebashiya qamama. Uthe makabashiya buqamama, wahamba waya yedwa. Makafika khona waguqa. Oh, size Nkosi. Wafika waguqa. Ekuguqeni kwakhe wabheka phezulu, waqala wakhuleka, ngoba uJesu wayazi ukuthi inyama angeke ikwazi ukumelana nesimo sokufa, kodwa khona lento ozokwazi ukumelana nesimo sokufa, ngikhuluma ngomoya. Haleluya. Wayazi uJesu ukuthi ngesikhathi ebubula, bazongifakazela abangcwele ukuthi kwakunesikhathi lathi khona Jesu, uNkulunkulu, makukuhle kuwasendlule lesi sitsha, ingenxa ukuthi kwase kufika la kucomplaina khona inyama. Haleluya. Ingakho wabona uJesu ukuthi into, haleluya, ngiyacabanga ukuthi ngesikhathi complain inyama kwakungasekho ukuthula, ngisho umoya ongcwele wayesehlehlile. Haleluya. Ngenxa yesimo abhekana naso noma ngenxa yesimo azobhekana naso, yingakho, ha Jesus, yingakho akwazi ukuthi ake ngiyofuna amandla kumnikazi wamandla, ahambe aye entabeni, aguqe, athi inkosi, maqede bazwana. Yingakho lithi izwi lwenkosi ngisho iy'thukuthuku zakhe zaqala zaphenduka igazi, ingenxa ukuthi wayesebambene naye. Ngathi ngiyambona esethi, "Sorry my son, nginawe, ungasabi." That's why ethi nawe imene obhekana nazo, nginawe, ngoba wakwazi ukuba nendodana yakhe nguJesu, wakwazi ukuma nayo, nawe ngeke akushiye. Haleluya. Lithi izwi lenkosi wathola amandla amasha. Ekutholeni kwamandla amasha, yingakho phela nomoya ongcwele segibela kuye, konke sekukuye, amandla ezwa, amandla ebuya njengokhozi. Waqala bethi bazomzingela, wathi, "Nifuna bani?" Washiya isixuku ngemumva, wathi, Jesus. Hallelujah. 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 Siyayithola ke bangcwele. Inkosi yethu enguJesu. Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Sekuzofika isimo. Ideli yazi ukuthi imfihlakalo ikhona emkhulekweni. Ah, Jesu. Yasuka esihlalweni sayo sobukhosi. Yeah. Maqede yaguqa. Ah Jesu. Ngisho mina uNkulunkulu wakho. Ah, Jesu. Ngisho mina izulu liphelele. Hallelujah. Laguqa. Hallelujah. Laguqa laya kubaba. Ah, Jesu. Labheka phezulu. Hallelujah. Lathi malibheka phezulu. Ah, Jesu. Lathi baba Oh, Jesu. basezweni. Ah Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ah Jesu. Yeah. Oh Jesus. Hallelujah. Yeah Jesu. Baba khazimulisa Yeah. indodana yakho ngoba yona ikhazimulisile emhlabeni. Haleluya. Hallelujah. Ngikwenzile ongithume khona Hallelujah. emhlabeni wakho. Jesus. Ngiyabakhulekela ke njengamanje basezweni bona. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Siyamuzwa la ethi khona ngibanikile izwi lakho Yeah. Hawu Jesu. ene futhi baligcinile. Yawu Jesu. Ih, uNkulunkulu. Bagcine izwi lakhe. Yeah. Maqede wabakhulekela. Yeah. Haleluya. Hallelujah. Uyabathatha uNkulunkulu, uyabathatha uJesu, ubaletha kuye uNkulunkulu. Uthi ngikwenzile baba ngithume khona ezweni lasemhlabeni. Bonke labo ngiphe bona, ngiza nabo kuwe. Uthi bagcine. Uthi Hallelujah. balonde. Hawu Jesu. Izwa libafuni. Oh Jesu. Kodwa baba bagcine. Hallelujah. Ngoba ngoba bangabakho. Hawu Jesu. Bangecebo lakho. Sewubagcinile. Bese behamba bayoshumayela. Yeah. Izwi lakho bayonikeza abanye izwi lenkosi. Lide kakhulu bazalwane. Ngizama ukulisummarize kuze ngisuke kule ndawo. Egameni likaJesu. Hallelujah. Bangcwele kunemfihlakalo. Eh. Kuthi angithi wemntaka baba into eyenza ukuthi ukholwe noma inyama ingasavumi kube khona lento ekuphushayo. Yezwa, kube nalento ekuphushayo. Ikuphushile ku-23 ku-24 yakuphusha kwaba nezimpi, wadlula kwimhuzuko, wadlula kuphi nakuphi, kodwa wamkhonza. Kwesinye isikhathi zakushaya izimo, mhlambe wahlala phansi. Ngithi mina kuwe, haleluya, uyazi imfihlakalo ikuphi? Ingoba wakhulekelwa wena. Uyazi yini nakulonyaka eyenza ukuthi uzomkhonza ku-2024? Uthi baba ngiyakhona, yebo zingishayile, yebo ngimvimbo vimbo, kodwa baba ngiyakuthanda, ngizoya endlini yakho baba ngiyokukhonza. Uthi yini? Ingoba wakhulekelwa. Wakhulekelwa. Haleluya. Kwehla izulu. Ngiyacabanga nomhlabathi eguqe kuwo. Haleluya. Lasibuza ukuthi ubani manje loguqa kimi, ngoba ngifanele nalokumthwala. Ubani lona oguqa kimi? Kanti uza nawe umdala wensuku, uza nawe nobuthaka bakho, uza nawe kubaba, uza nawe nokuhlupheka. Basezweni, basezweni. Haleluya. Uthi ngangisezweni ngiphila nabo, nganginabo, ngangikwazi ukuthi noma ngabe kuthiwa isiyaqhuga isishayekile, ngangikwazi ukuya kuyo ngifike ngiyibambe, uma ihlatshwe yiva ngiyikhiphe, maqede ngiphutshuze ubuhlungu, bese ngithatha amanzi ngigeze, ngifake wonke amakhemikhali okubulala amagciwane, maqede ngithathe umuthi ngisigcobe isilonda, maqede mangiqeda ukusigcoba ngisibophe ekugcineni kuze kuzophola, bese ngisibamba ngesandla ngithi asambe. Uma kunesikhathi la iqina khona ngakuyibamba ngibeke ehlombe, uma kunesikhathi la ingakhoni khona ngangifika ngiyiteta khona, uma ngibona ukuthi iyangixaka ngangifika Haleluya. Kodwa manje isiyodwa emhlabeni, yingakho ngithemba uMoya oNgcwele ukuthi uzoyibamba ngesandla. Haleluya. Usezweni yena, abamfuni abasezweni. Noma selikhuluma ilizwi lami, basho konke abayithandayo, bethi uyamazi yini lo sitshela ngaye. Thina sikhuluma ngomuntu ophilayo esimbonayo ehamba la, kodwa wena uzositshela ngomuntu esingamazi. Uyadlala wena. Bese yakuthwala akupha amandla, uthi baba bakhazimulise ke Nkosi, bakhazimulise. Uyabona indaba ukuthi ihamba nokukhazimula. Haleluya. Uthi bakhazimulise baba njengoba nami ungikhazimulisile. Haleluya. Angithi lento yena ukhazimulisa ubaba wakhe ngokwenza intando, naye wakhazimulisa ubaba wawo, ubaba wakhazimulisa indodana. Kune-special, kuthi angisho njalo, the special efuna abantu ezobakhazimulisa nakuzo lezi ikhathi kunale nkazimulo makhashanta. Haleluya. Already unikiwe le nkazimulo, kodwa kubizwa iqonde. Haleluya. Ngena nenkazimulo kulonyaka, ngena nenkazimulo, maqeda ikhazimulise. Lalela mntaka baba. Haleluya. The time is bhekana, uzongixolela. The time is bhekana, kuphuma inkazimulo ize kuwe, nakumnika inkazimulo. Haleluya. Bhekana nobaba wakho kunale special glory ufuna wena. Inkazimulo iyakufuna, ayimboni. Hayibo, iyamfuna, ayimboni. Haleluya. Ingazi kushiye isikhathi senkazimulo. Yembatha inkazimulo kuze uzokwazi ukumelana nezimo. Yembatha amandla special kuze uzokwazi ukunqoba. Angeke mntakababa ukunqobe wedwa. Ngesikhathi uthi uzonqoba ngenyama, izinto zizokushaya, bese kuthiwa wayethi wenzani. Samtshela ukuthi ayikho into yakhe. Haleluya, haleluya. Indaba isenkazimulweni. Haleluya. Indaba isemkhulekweni. Haleluya, haleluya. Yingakho phela uJesu wathi, uJesu ekhuleka kwaphenduka ithukuthuku zanjengegazi, ingoba wayembhekile aphuma kuye. Lalela, mubheke, uzokuthelela. Lalela, mubheke. Wena kufanele uyosebenza. Lalela. Haleluya. Kunabantu abanephiwe enkulu la. Haleluya. Uyabona lana khona. Haleluya. Khona abantu abele bavusa abantu abafileyo la. Haleluya. Kuze kwazi Emizini yabantu. Haleluya. Athi engasakhuluma ngashiya inkazimulo. Haleluya. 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 Kuthi kunenhlupheko. Maqeda afake ingcebo. Haleluya. Wemntaka baba uhlaleleni? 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 Wake up. The time is gone. Wake up. Nyakazisa uNkulunkulu lokhu akubekile kuwe kuyisikhathi ukubazeke. Kuyisikhathi ukubazeke. Hallelujah. Yabona iglory moyinyakazisa nayo iyanyakaza. Hallelujah. Kodwa ngeke uyiqonde lento. Hallelujah. Uma uzothi hayi kubekele obani. Hayi mina nje. Hayibo. Uthi uNkulunkulu ngikukhumbuze sengisuka la. Uthi uyothulela inyama umoya wakhe phezu kwayo yonke inyama. Angeke usimakade akugcine kuze kube manje. 2024 mina ngangingazi ukuthi ngiyophila kuze kufike lesi sikhathi ngangitshela nje ukuthi ngiyohamba nje angazi nami nini kodwa ukugcina ngecebo ngecebo haleluya ukholo kwakho akusikho kumuntu wathi umgcotsho kaNkuluNkulu eshumayela la wathi into oyenzayo uzenzela wena yabona njengoba ngimile la ngizenzela mina nami ngelinye ilanga ngiyoma phambi kwehlalo sobukhosi yingakho sometimes ngike ngisabe ngishukuza phambili ngoba nginalento ukuthi yabona la nakuziwa ukuzodlala yabona lana akuziwa ukuzodlala haleluya yabona lana haleluya kune blessing oyithola la angazi nami ngikuthathaphi haleluya kunesibusiso osithatha la futhi kunane curse oyisukela nayo oyilandele wena la. That's why uNkulunkulu kubiza ukuthi uma ngizoma phambi kwehlalo sobukhosi ngizicheck kuqala ukuthi baba ngifanelekile yini. INkulunkulu ngoba ngelinye ilanga haleluya athi ubani uMpungose iyodlala ifilimu angiyazi nale date yanamhlanje kodwa ngelinye ilanga emaphakadeni kuyothiwa wemamzwane uyakhumbula ukuthi wena wawuthini konke engikwenzayo ngizenzela mina ngiyobanjwa ngakho ngiyoma ngakho phambi kwesihlalo sobukhosi haleluya haleluya isikhathi bazalwane sokuthi haleluya sizibheke haleluya uthi usewuyibhekile bese uthi baba ngiyazisondeza kuwe wangikhulekela kudala emaphakadeni baba wethu ongcwele ufuna lento ongibizele yona isebenze haleluya uyabona uNkulunkulu ukuthi kuyisikhathi sokuthi kumele avele ngawe haleluya bashumayelile abafundisi bethu isikhathi sokuthi usondele haleluya izithelo zibonakala.